noma isimo simanzozo dozela indaba eshisayo noma isimo simanzozo. Yabona mina ngifuna ukunikombisa ukuthi izinto nezonela nini. Inini nizonela izinto then you go around nisola abantu, yabo. Nibabeka amabala. Alright. Yabo nje le trend le khona manje. Yokuthi ayinabungozi ithathe, yabo. Mina angisekhondi leyo trend leyo, yabo. Hayi mhlawumbe ngizenza ngcono yini. But ngikhuluma based to umsebenzi wami because going around ngisebenza abantu because mina ngisebenzisa amanzi kakhulu, ngisebenzisa amanzi in fact bese. So I go around faka abantu emanzini ngigeza idlozi labo, ithunya zabo, abanye ngibalungisela umsamo kakhulu umsamo nje iwona obalekile, yabo. Umuthi uyafika laphana ufica idlozi lithethuliwe, so you must bring back idlozi. Ufice laphana idlozi lingcolisiwe, kumele uligeze idlozi. Ufice laphana idlozi livaliwe, alisakhona ukuletha iy'nhlanhla ekhaya, khona ukuletha imisebenzi, ukuvula amabhizinisi, ukuletha iy'ngane, ukukhulisa umndeni. Uzobhidlika umndeni uhlaphake. Mina ngikhuluma nje kunemindeni engasenalo ngisho ikhaya lokuthi bekhona ngamaholide kaDisemba. Abazi nokuthi imisebenzi bazoyenzela because lafa ikhaya. You understand? Ngenxa yokuthi kunomuntu osuke ganga ekhaya. Iqala kanjena-ke lento le kuthi ayinamngozi because ekugcineni must understand. So these people, let's go around on social media and sell these things, yabo, besho ukuthi ipuphu ayinamngozi, ezokukhulisa ibhizinisi, isithwalo esingenamngozi, esingadingi igazi. Ayikho leyo nto leyo. They are just selling this business to you. Then you buy this business or you buy this idea, bese uyayenza into bese iyahlupha ekugcineni. Yabo. Ukuthi they won't come out on social media and tell you guys ukuthi the reason why bayephuza ama-Hennessy bephathi behamba ngemoto ezinkulu, imoto ezibizayo. I'm not saying ukuthi wonke umuntu ohamba ngemoto ezibizayo lapho usuke eganga, yabo. But ngiyabentshela ukuthi ngoba sekuphelile kwakusuka kuphi. You understand? So I fear for the next generation ukuthi uma niqhubeka ndala ngalezi zinto lezi, because lento lena ifana nama-drugs. Kukaningi ukuthi uzothola ukuthi abantu ababhemayo badla ama-drugs, they saw this on TV from iy'ngoma zaphesheya, from abaculi abadumile, then they wanted to try it, bangena akusayikeki. So inkinga yaqala la with lezi zinto lezi eziyithwala ney'gubhu. Abafana laba abathatha lezi zinto lezi bayifaka on YouTube, bayifaka on TikTok, bayifaka on Facebook. They sold this to you guys. Banidayisela. Just the fact ukuthi bakhuluma ngayo. Qala lapho ke bayilahla. You guys bought this. Yabo. And manje thina esisizayo. Angifuni namanje ngisasho ngisenze ngcono, but ngisasho thina esisizayo. Umzimba esikuthwalayo, uma sifika laphana, uthola umfana omncane ongafika ngisho ku-30 uthi uyena obaqeda ekhaya. Uthola umfana omncane uthi uyena othwebula idlozi, abantu abasasebenza ekhaya banalutho, abantu bayahlupheka. Uzothola ukuthi naye izinto lezi sezimjikele akasa-benefit naye. Ngenxa umuntu naye losuke ekudayisela usuke uzobenefit. Ngale nje usuke nje wena etricka wena ukuthi uvume wena ukuthi unikeze access yedlozi lakini. Once waba ne-access then uzobona ngathi uthola mhlawumbe u-30,000, 50,000 ubona ngathi imali leyo, yabo. Then uzojikela. Once waba ne-access edlozini lakho uzoqeda bese ngalo, uyabo. Uthi uyafika uyabona tshela isimanga mina ukuthola umnumzane umuzi, ubaba oyingane, kuyena othwele, kuyena oganga, kuyena onenyoka, kuyena oqeda umndeni. Ngenxa yokuthi kuthiwa ayinobungozi angithi uma besho bathi hayi khuleka ingane zakho zi-safe, ngiyithinteka lena ayidingi igazi. Ijike lento isithi mina ngifuna igazi, ithi ungafuni uchitha igazi, uchithela zonke izinto zakho, ugoloze ngempela ukuthi uqale ubone uluze imoto, uluze enye imoto, uluze umuzi, mhlawumbe uluze umfazi, then you start to say okay, angisacrifice-ke manje, vele ngiyithande le ngane, ngithathe le ngane.
isikhathi mhlawumbe izi-issues leyo mhlawumbe i-choose the most powerful child emndenini. Uthola abazali sebengama-animals, yabo. So mina I'm not saying ukuthi hayi ningangena esitayeleni izinto ezitrendayo ama-sound ningawasebenzisi ningakhomenti ngaleyo nto leyo, but kunabantu abasebenzisa le sound, kunabantu abakhuluma ngale nto leyo, kodwa umuntu akasebenzi, akazi umsebenzi wakhe ngawutholi. Umuntu akanabhizinisi noma ibhizinisi alihambe kahle, akazi ukuthi kungani kwenzeka kanjalo. Omunye akakhuphi ngisho ukuphupha akawakhumbuli, akazi ukuthi kungani kwenzeka kanjalo. Mhlawumbe ekuqale la ekuthenini there are these things that are used. So mina I fear because it seems as if you guys are not protecting each other, yabo. Yeah, andazi into engadlala ngazo. Sometimes yabona nje iseat, the biggest weapon I use. Iseat uma sizana something ngimi sibhekise kumina, I changed that in favor, yabo. So mhlambe I want to get caught with this so-called trend, yabo. Mina I will change it ngibe ngendlela yami, yabo. Mhlambe ngithi nje ngithi uyaphileka mhlambe ngoJesu, yabo. Akanamngozi. I'm changing that, yabo. Because ekugcineni kuney'ngane namafoni, they use TikTok. Lezi ngane lezi, they will start to feel, because angithi you guys each and every trend anihlali phansi niyichaza. Ingane ke izobona ukupostwa ke inyoka kuthiwa hayi inyoka ke kuyathwaleka. Ingane ikhule we that mentality, yabo. Ithi fika to that age ingane siyaqala isisebenzisa izinto. That's why ngithi kakhulu I fear for the next generation. Lezi ngane ikhula, yabo. Mhlawumbe niyadlala but you do not know how, because that letter is so tempting. Abantu abaningi are so tempted ukuyenza, yabo. Mina I see, because mina ngisebenza abantu, they come to me and ask for usizo. They ask for lezi zinto lezi. I tell them I don't use them. Nakhona futhi angizenzi mhlawumbe ukuthi ngcono. Mhlawumbe isikhathi ngizokuba sengishintshile, mhlawumbe nami sengiyithi izinto ekanjalo, yabo. But ngoba ngayisebenzisi and futhi ngoba ngifika emndenini, umndeni uthole ukuthi kunezilwane ekhaya ziqeda ukudla, uthenga ukudla namhlanje ngeyi1 inyanga iqala emiphelile, akasha ngisho i10 sekuphelile ukudla, kunezilwane ekhaya ezidla ukudla. Ufa umuntu namhlanje nakusasa, ngaphambi kwakusasa balandelana abantu ekhaya ngenxa yalezi zinto lezi. But ekugcineni you guys are the ones who are suffering ngale nto le, and you are not paying careful attention in you. Niyayibhebhethekisa because you want some likes, you want some views, nifuna ukubuka, nifuna ukuba sesitayeleni, yabo. Uma ngingakhuzani nodwa, because I'm telling you, the people who are using these things are not using this sound because they know the sacrifice that they've done, yabo. So hayi loo nto isenza ngcono, hayi nje ufuna ukubuka nje usikhiphe esitayeleni, uyasiphazamisa, siyithrendela, siyithrendisa, uyabo. But ekugcineni kunemindeni ephelile, kunemindeni elimalayo, kunemindeni elimazanayo ngenxa yale nto le, because someone was reckless, wahamba wothatha into angayenzanga ucwaningo ngayo. uNkulunkulu akayithandi into esheshayo. uNkulunkulu ayifunda esheshayo. uNkulunkulu ufuna usebenze kanzima. Ayifuna into evele ifike nje isilesa nje sakho. Kumele ujule uNkulunkulu, then will be impressed. Omunye ethi idlozi livuma kanjani ukuthi kuthwale ngalo. Kufana nokushayela kanje. Bangizwa kwentombazane Johnson akuzana ikhadi lemnyama, black card. Messi alibona already isithengekile. Akusamele ngisho anything. Isithengekile vese. So nedlozi ke ngalo. Idlozi lengaba sendaweni yalo lizaze, but kunezinto eziyimithi ezikwazi ukulithenga idlozi. Lithengeke, livume idlozi. Lize yiso leseliphakathi. Lento leni goes back to amantombazane athanda imali. Asana nalabantu abanemali. Umuntu abona imali mase phakathi yahluleka, siyabona sekunzima, sifuna ukuphuma kusaphumeki, yabo. So nedlozi nalo kanjalo liyadonseka lingene phakathi, mase liphakathi lifuna ukuphuma kusaphumeki. Seningakhuluma ukukhuluma mhlawumbe nethi hayi ngifuna ukubuka, umunye mhlawumbe ethi abaningi vele they believe ukuthi ngithwele, or mhlawumbe nami nginayo lento le ngithiwa inamngozi. It's fine, you can believe whatever that you want to believe, but one day
uma isikuhlupha lento leyo ukhumbule ukuthi you are the one who was commenting about this, you are the one who was using this sound, yabo. Umnyovu mina nginankinga naye, yabo. And futhi umnyuzo khanya ulalela mnandi, but ekugcineni abantu abadumile nabo they must also check ukuthi how are they influencing the community, yabo. So mina ngikhuluma based to umsebenzi wami.